Life graduate, life graduate, life graduate. How many times have I called you? Ngitheni kuwena, ngitheni. From the doctor's mouth ke manje. Aha, nayo ke guys, from the doctor's mouth. Na umuntu oqeqeshe wayohlala wabekezelela umbombo lecturer 7 years wa practice. Even now is good. Yazi ngaze ngamthanda uDr Mthembu njengamanje. Guys, yazi ngisazophinde ngisho futhi angeke ngiyekele ukusho ngithi ake sifundiseke ngezinhlobo zezifo ezikhona emhlabeni, especially lezi esingaziqhelanga ezirare. Uyabona abathandazi, they will always have something to say uma ufika nomuntu ogulayo umthandazi uzombuka bonke hey inkiya le angeke ngimenze lutho lo muntu nje, kodwa okusalayo ikhona into azoyisho nonto izongena straight ekhanda lakho and izofika ikubuse ubone kahle nje kusho ukuthi mina ngiloyiwe. Le ndoda yokugcina engilale nayo yiyo engiloyiwe. Guys, siyabaza abantu besilisa babolile bahluphile bahlulile, kodwa this time around Nkosi yami cha ubhuti wabantu waseLimpopo ebesukeliwe. Niyakhumbula ukuthi ngitheni kunina? Ngithe kunina kunokwenzeka ukuthi njengoba iprogeria siyazi ebantwaneni abancane vela at early stages zokukhula in life, kunokwenzeka ukuthi there is either an outbreak whereby iprogeria isikuthola somdala, or nje in general there is that very little percent, 0.0000 whatever percent, 1% of people abayithola sebadala. Dr Mthembu wangiconfirmela uDr Mthembu. Dr Mthembu guys ukhona la ku YouTube, une channel yakhe, ngicela nihambe niyoyibuka le video iphelele. Ake sifundiseke ngezinto ezenzakalayo empilweni, siphila sifundiseke ngezifo ezikhona. Ungathi mawugula la uhamba ukhomba lapho uphuma ungena enyangeni, uphuma ungena kwabathandazi, bazoyivruva ingqondo yakho and uzobona ngempela ukuthi uloyiwe. Nayi iclip ngicela ukufakela iclip bose uyahamba uya ku Dr Mthembu ufike uyibuka ivideo ephelele, umzwe ukuthi uthini. Hayi bengisasho ukuthi hayi African science is way too advanced ukuthi khona umuntu ongalala nomuntu and then abese vele yaguga. Hayi ngeke guys, ngeke. Izithwalo kuphela ezinezinto ezinyantisayo kuphela. It's only izithwalo esisalo esibabaze njalo, but nje hayi guys, hambani niyobuka, hambani nayi clip after this clip yami, kodwa hambani niyombuka uDr Mthembu uyichazile le nto ephelele kwi-page yakhe Medulution here on YouTube. Thank you doc. Ke empeleni umuntu okuyena owasithola lesifo kuthiwa iwenas, but asithelelana. No, exactly. Umuntu usaba ukuthi asithelelani mangimthinta ngizosithola cha. Lesifo asithelelani anti lesi kuyisifo empeleni bizwa ngokuthi progeria. Okay, pro if ngizolihlukanisa lelo gama, pro means pre, angithi before noma early. Ugeria is Greek okusho ukuthi old age, okusho ukuthi into eyenzekayo early ukuthi wena ungene kwi old age kusingakashaya isikhathi. Alright, kunenhlobo ezimbili. Sijwayele ukuthi kwenzeke kubantwana. Alright, yabona ke likhona kubantwana uthola ukuthi umntwana uzaliwe nje wazalwa normally, and then mhlambe age 1 age 2 lo mntwana usiyashintsha, akasakhulu kahle, inwele zakhe ziyawa, nesikhumba sibe thin, uzobone nama veins akhe. Okay, kukhona kuyenzeka nakubantwana. Alright, but kuyenzeka futhi enye inhlobo eyenzeka kubantu abadala. Alright, which most likely if lo sisi uphethwe isona lesifo uphethe ile yabantu abadala. Okay, now kule yabantu abadala ke kuyenzeka ukuthi ukhule uzuzube 20 30. Alright, kungazange kwenzeke usingazange kuze kuvele. Okay, until mhlambe 25 kuya lapho mase iyaqala iyenzeka lento. Kwenzeka kanjani? Okay, khumbula ukuthi emzimbeni wakho sike sikhulume nawe anti ukuthi umzimba wakho uyakwazi ukuthi ezukhula umzimba wakho uyazakha kabusha, uyazbuilda kabusha. Alright, kule sifo lesi iwenas syndrome umuntu usheshe uguga nje ngoba leya system eyenza ukuthi izitho ezithize emzimbeni wakho zizakhe kabusha ayisebenzi.
Okay, for example, siyazi sonke ukuthi isikhumba nje lesi after 28 days kuya ko 40 days isikhumba sakho siyazakha kabusha kube isikhumba esisha. Of course depending on age, ingane ngokusheshsha ingane iyahuzuka manje iphole ngokusheshsha, all right. Ezinye izitho isisu sakho mhlambe after 5 days, isibindi sakho unyaka or so, yabona akufani izitho zakho zomzimba ukuthi isitho nesitho emzimbeni sakho umzimba ukwazi ukuthi usakhe kabusha usirenew leso sitho, okay. Hayi kungcono ngoba sesiyazi ukuthi ubhuti wabantu wabalekiswa ukuzwa inkomo yesalukazi enganeni ingakho abaleka, hayi ukuthi wayeze nesifo, Nkosi yami.